Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola i-Body Shape Care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. I-Body Shape Care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa i-Body Shape Care kaBabu Dokotela. Siyabingelela ubengela Babu Dokotela bawesizwe bawujabula umfana umhleja khele umzulu amancangisi. Namhlanje siseThekwini la shutha khona sezele video ngokukhulu ukuthobeka nenhlonipho nesizotha. uBabu Dokotela bawesizwe bawujabula. Ngiyacela bakithi find a space ukuthi to forgive me whenever I touched you. Kanyathela kambi. It was not intended, but it was to make you, because wena unalento ukuthi awujeleki. This channel is about change all that. It's about to change all that. Babu Dokotela bawesizwe bawujabula umfana umhleja khele. Namhlanje sikhuluma ngetopic ethi Ibanaso ISIGUBHU. You must have isigubhu. I don't promote isigubhu, but you must have one. La mkhulu ngifuna ukuyichaza lento. Sinobufakazi. Inyanga engenaso isigubhu will never be the same nenyanga enesigubhu. Sinobufakazi. Uma nje uthi uyinyanga, angisho ukuthi udayisa ngesigubhu, wena unaso isigubhu osebenza ngaso, awukwazi ukwenza lento esiyenzayo. That's number 1. Uma nje uyinyanga, awunaso isigubhu, awukwazi ukwenza lento esiyenzayo. Awungizwa ukuthi ngithini? Uma uyisangoma, ungenaso isigubhu, awukwazi ukwenza lento esiyenzayo uthini. Ngeke uzuyenze lento. Uzothi manje Babu Dokotela nathi siza ngoba sekufuna sibe nezigubhu. Angisho ukuthi bani nezigubhu. Ngithi mina ngoba ninazo igubhu, nizoremena kubene ninganazo and nizoqhubeka nibe kule level enikuyona, because lento le thina esinayo wena ungenayo, it is always the same, ukuthi ngeke wena uzohlala lohleli khona. Ngoba esigubhini na isigubhu uselwa osuke lungenalutho ekade litshalwe lapha engadini, siyaliklina mase kunomuntu ekuthiwa amakhosi abongcamasi adliwa zimamba. Lento amakhosi abongcamasi ahlala esigubhini. Umususu wakhile ngamasiko akhona, uyawathatha amakhosi abongcamasi uwafake esigubhini. Awungizwa ukuthi ngithini? Kuze ukuthi phela udonse abantu kuze abantu ekhaya, hamba uyongitholela umuthi ekuthiwa salukwazi ngilalela nje umuntu omdala. Bathi angawusha nguyeke. Thatha amakhosi abongcamasi angixosa kakhulu ngeke ngisawusho. Thatha amakhosi abongcamasi uwafake esigubhini. Babuye bavuma. Kunomakhosi ofuna ngemsize lana ngizomsiza. Enza njena ke. Thatha amakhosi abongcamasi uwafake esigubhini. Uma uyowakha ngoba uwazi ukuthi akhiwa kanjani, ufuna sikutshele futhi ngoba ngifuna ukuthi lesigubhu ube naso. Ngoba uma ungenaso isigubhu ngeke uzofane nathi. Vuka ekseni ungiphathele ubuhlalo bomhlophe lobo obuncane kuthiwa number 1, uphathe imali emhlophe. Uma usiyokhaya lapha uyibhluku ungaligqoki, faka ingubo lokhuleka ngayo. Uma ungakhuleki, faka ibhayi ozolimbatha lamakhosi ozokha ngalo lento. Uma ufika lapha uyawakha amakhosi abongcamasi, muzowakha ekhaya ufuna ushiya inkukhu emhlophe ewulamthuthu ayezulu ewulamthuthu. Uma usuwakha amakhosi abongcamasi uqala uphonsa imali emhlophe uthi siyaguleka amakhosi amadala, sikhulula kunena amakhosi abongcamasi, sikhulula amakhosi adliwa zimamba. Uma usuthatha ubuhlalo lobu futhi nawo uyabuthela uyabujikijela lapho futhi nawo uphonsa noma ngabe uphonsa lapho ubuhlalo. Uma usuyakhuleka amakhosi abongcamasi thina sosibani sizokhuleka kunena kamakhosi omhlaba, nina endliwa zimamba. Mase uwakha lingakaphumi ilanga. Uwakho uma ufika ekhaya uwaqoba uma usubulala inkukhu uwathele ngegazi lenkukhu uthi amakhosi abongcamasi nabendliwa zimamba sizokhuleka siyanihlambulula ekhaya kasibani. Uma usukwenzile uma usuyawayeka uphumele ngaphandle uma usuphethe isoso elinempuphu. Uma usuguqa emhlabathini kaNkulunkulu emhlabathini kaJehova uthi nina nilele phansi nomhlaba umhlaba kaJehova la ngizokhuleka ngikhulekela amakhosi engiwalandile entabeni ukuthi azosebenza lekhaya azohlala endlini yawo indlu yawo kuthiwa isigubhu. Uma usuthatha lempuphu lokuyithela kancane la phansi usho ukuthi mina sibani ngilanda into ukuthi nokuthi uma usuwaqedile amakhosi abangcamasi uzomisa kahle kawagabaga umntwana musathathwa fa isigubhini sekuyisigubhu leso.
Sekuyisigubhu leso. Hamba uphathe inkukhu emhlophe, ungiphathele isinemfu, uphathe insangu, uphathe iboxer. Uye la ekumile khona utshani bezwe. Ufike uguqe phansi uphahla. Uthi ngiyakhuleka abantu badala ngikhuleka izalo zikhuleka amakhehleni sizokha nanku umuthi wokuphila, ikhubalo lokuphila. Sifuna abantu, sifuna imali beze impumalanga nentshonalanga. Utshani lobo bezwe. Siyabukha ke namhlanje. Uthathe ke yebo gogo. Uthathe impuphu, uqala uphonsa impuphu la emhlophe, uphonsa impuphu emhlophe, uphonsa impuphu, uphahla uphonsa impuphu, uphonsa insangu. Le nsangu uzoyishuka uyiphonsa, ucapha ibox uyiphonse. Yonke lento ephethwe uyayiphonsa. Mase kusuyabukha utshani bezwe. Uma ufika ekhaya wenza nje into efanayo le oyenze kumakhosi abongcamazi. Amasiko akhona afana exact, afuna inkukhu emhlophe. Inkukhu emhlophe uzoya nawe uyiphethe lapha yana. Awuyibulale uhamba na uma ufika ke lapha ekhaya ke usuyayenza ke lento kade uyenza amakhosi abongcamazi nawo futhi uyathatha wafaka esigubhini. Amakhosi abongcamazi uthi uma ekseni uwashisa nempepho ukhuluma uthi lekhasi funa ukuthi nokuthi uma ungenaso isigubhu awufani nomuntu onesigubhu bakithi, awufani nazo. Umfundisi onesigubhu akafani nongenaso isigubhu. Singabheja imali abanazi umuntu ezifanayo. Abafundisi abanezigubhu abashumayeli kakhulu baqasha abantu abazoshumayela abangenazo izigubhu. Bashumayeleke laba abangenazo izigubhu bashubaneke kwiplatform, bashumayela yona yosuku mesevala nje sithi amen. Asibonge umoya ongcwele. Unesigubhu ke lo muntu loyo. Umculi ongenazo isigubhu uba ngumsindo kuphela ambethuka abantu. Uma nesigubhu akahluphi. Bamthuka be-rich. Bamthuka ebeyigqokele kahle. Bamthuka beyiphuza utshwala obubizayo because uyazi ukuthi ekhaya ushiyeni. Isigubhu ke leso. Mina nginesigubhu ekuthiwa Muhammad. Engithi umuntu mesezokhala ethi Babu Dokotela ukuthi ngithi mina hamba uyokhuluma kuMuhammad. Utshele yena uMuhammad inkosi yamaSulumane. Usho ukuthi Muhammad inkosi enkulu inkosi yamaSulumane ngizocela ukuthi sengenza ukuthi akwenzeke. Umuso usuyabuya uza kuBabu Dokotela. Sekuzokunika into engizothi thatha mina lento le uyoyihlanganisa nesikebha sakho ufike uyigovuze 3 times uma usaqeda lapho yogeza ngayisuka yonke lento ebekubambile. Kodwa ke nginesigubhu. Engisho ukuthi wena ongenaso isigubhu you be always following those working usebenzele labantu abanezigubhu. Ugibela itaxi labantu abanezigubhu. Ngoba wena unaso isigubhu. Even i-supermarket othenga kuyona kunesigubhu esikhona. Kunesigubhu sakhona. Engisho ukuthi ke lento ngiyayisho ngamabomu ukuthi ibanaso isigubhu. Ibanaso isigubhu ngoba uma ungenaso isigubhu uyohleza ulandela abantu abanezigubhu. Ngobani na wena isigubhu onaso. Ungakusho nje okushoyo kodwa uma ufika kule level ekuthiwa glass ceiling uyasidinga isigubhu. Hamba uyobotha usithola kanjani. Angisho ukuthi gijimanize kuBabu Dokotela ngesigubhu ngithi mnambane nibone unless ukuthi senishayikileke kodwa isigubhu ibanaso. Ibanaso isigubhu. Hey ibanaso isigubhu ngokutshela imfihlo ngeke uzuyikholwe ngenye ilanga ngesigubhu. Uma ufuna ukubona isigubhu senza izinto ongakazi uyitshela ukuthi isigubhu siyazenza. Kodwa kusala ibanaso isigubhu. uBabu Dokotela babu sezibojabula mfana umthetho ekhehlela ukuthi ibanaso isigubhu. Siyabonga. Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola iBody Shape Care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. iBody Shape Care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 6898922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa iBody Shape Care kaBabu Dokotela.